Awutshele uNkulunkulu. Hallelujah. Wathi hlala kimi. Nami ngihlala kuwe. Yathandaza Nkosi. Yathandaza Nkosi. Yathandaza Nkosi. Yathandaza Nkosi. Yathandaza Nkosi. Yathandaza. Yathandaza. Yiwo Nkosi. Yiwo Nkosi. Ngicela sithandaza la ukuthi siyema la. Siyema. Asisuki. Futhi asiyemuva. Asihlali. Kodwa siyema. Umthandazo wami. Umthandazo. Umthandazo. Umthandazo wami. Thank you, Jesus. Abayiwolona. Nkosi yami. Umthandazo wami, Jesu. Jesus. Yiwolona, Jesu wami. Nkosi yami. Hayi umthandazo wami, Jesu. Umthandazo wami. Yiwolona, Jesu. Nkosi yami. Umthandazo wami. Nkosi yami. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Hayi umthandazo wami, Jesu. Umthandazo wami, Jesu. Yiwolona baba. Yiwo. Umthandazo wami. Hey, Nkosi yami. Yiwolona, Jesu. Ngicela sivalele imehlo sitothandaza egameni likaJesu. Awufuni kuba ingcenye yalo mthandazo wena namhlanje. Sikhathi saNkulunkulu awusiqonzi. Hey, lani kushunyayelwa kangaka ngesikhathi. Lani yaNkulunkulu. Kufuneka wena. Khona into longatheni kahle. Bathi uNkulunkulu ukubekile kulesikhathi. Labanye bahambile ngama-COVID. Bathi isikhathi sakho. Hayi awukahambi ngoba besingakefiki. It's your time. It's your time. Nangu umthandazo. Lenye tetini waliphenduleki. Hayi bo, hayi ngoba thiyaphenduleki. Bathi akuyabona wena. Nasikhathi sakho. Can you join us? Can you join us? God bless you. Can you join us? Umthandazo wami, Jesu. Hey, Nkosi yami. Yiwolona baba. Yiwolona. Umthandazo wami, Jesu. Ibandla lonke liphakamise isandla egameni leNkosi. Yiwolona, Jesu. Hey. Hayi umthandazo wami, Jesu. Yiwolona, Jesu. Yiwo Nkosi. Umthandazo wami, Jesu. Hey, Nkosi yami. Yiwolona, Jesu. Usiphakamisa intandla tethu sonke sibhekise ngaphambili. Oh, Nkosi Jesu. Baba, izwi lakho liyaphila. Egameni elinamandla igama likaJesu. Moya ngcwele kaNkulunkulu. Moya wamandla namasu. This is a blessing from above. Baba, siyemukela ngekukholwa
nakufile sikhathi nakulendzawo moya ngcwele kaNkulunkulu nababa bewethu lo nemandla uNkulunkulu wasezulwini sikhathi sekumanifesta babe intsandvo yakho kubo sifikile babe babusise ngamunye nangamunye egameni likaJesu Kristu lophilako babe wethu lo nemandla uNkulunkulu wasezulwini uthe babaqonde isikhathi ngoba kubuya kweNkosi sekusedudane moya ngcwele Jesus Christ of Nazareth busisa inceku yakho babe busisa abantwana bakho egameni likaJesu Kristu live lakho babe lithole indzawo egameni likaJesu Kristu bless them in their going in and bless them in their going out each and every day of their living bayethe nqaba yethu luthumo lonke malibe kuwe Jesu wethu manje kusekwe kuna phakathe libandla lonke lithi amen egameni